uNkulunkulu akakulonde uphile uphushe uphumelele pastor wena ngoba nokufala uthi inamba isenze kusuku 9 ya ku5 ntambama kuphela Monday to Friday kuphela awungwhatsapp nakhona ngicela ukuthi uzongifonela akube ukuthi uyimember noma ungumlandeli oyeseka ichannel onikelayo kuichannel sibheke uNompumelelo Gumede upupusha umnakwenu ngenduku akabingeleli akaceli nganza ukuthi angeke ulahlekelwe lutho uma ubingelelile noma ucelile kodwa lokho kukhomba ukuthi uyazi ukuthi ukhuluma nomuntu ukhomba ukuhlonipha ukhomba ukumazisa omunye umuntu 1 yini umnakwenu umuntu ogane naye indoda eyodwa umuntu obanga naye indoda eyodwa imbangi yakho indodeni eyodwa yabona noma umuntu oshade nendoda yakho nawe enishade indoda yinye naye so wanesikhathi esiningi uma ngenza uphupho umnakwenu kupha olungaba oluhle uma umshaya olungathi ukuthi ngenzeka ukhoyisa ukuthi lo muntu ungamethembi ngoba umelene kakhulu nawe kepha uyazinqoba noma uyinqoba imizamo yakhe yabona yokumelana nawe Amhubo 18:39 wangibhingisa amandla okulwa ababengivukele wabathobisa phambi kwami kanti number 2 ngokwesintu umuntu angathi uma uphupha umnakwenu kupha oluhle uma umshaya olusho ukuthi ngenzeka ukhonjisa ukuthi lo muntu ukwenza kabi uyakugadla ngemithi kodwa izidalwa zikunika amandla ukuthi umehlulekise 3 kwesinye isikhathi uma uphupha umnakwenu abanye bakuthanda njengoPaul uma umshaya ungasho ukuthi ngenzeka ukhonjisa ukuthi ke lo muntu ungenze umbambele amaqhubu umthukuthele futhi ufuna aphume akushiye wedwa endodeni yayibona futhi umelene naye wena yayibona 3 number 4 yenzeka futhi uthola ukuthi ngisaphuphuma umnakwenu kupha ungathathwa njengoluhleke uma umshaya oluthi ke ngenzeka ukhonje ukuthi uzokwazi ukumkhipha ebudlelwaneni ugcine usale wedwa uma kungukuthi umsebenzisela imithi emibi enenamandla neyingozi emkhipha la ngoba ngenzeka uphupha uyamshaya nje kanivele wena ulale umsebenzisela imithi ulale umkhwifa umkhafula ukuthi akaphume la ndodeni yebo so vele uma kunjalo lisho ukuthi hayi lemithi yakho umsebenzisela yona inawo amandla okumkhipha la kulomuntu wakho yabona iyalwa naleyo uyabona so kungavela nje kuyizinto eziwu4 ezingachazwa leli phupho lingavela ngoba mhlawumbe vele akathembekile ufuna ungamethembi ngoba umelene nawe kepha wena uyakwazi ukunqoba imizamo yakhe yokukulwisa noma lo muntu uyakugadla ngemithi kodwa wena uyakwazi ukumehlula angaphumeleli yabo noma wena kunamaqhubu lomabele wona vele awumfuna umfise lutho oluhle yabona noma wena kunemithi oyisebenzisa against lo muntu leyo uyamkhwifa uyamkhafula ukuthi akaphume la so uma ukuthi vele kunemithi omsebenzisela yona emibi kusukhonisa ukuthi iyasebenza lo mithi namandla okumlwisa lo muntu la ongenzeka gcina aphumile siyabonga